It's 18 before 9. So ke we're chatting nama gents, Lungster, and we wanted to find out ukuthi why nina manisivakashela for a sleep over bese nivuka nigqoke impahla zethu ezabantu besifazane nje in general. Awusavuka ugqoke lento oze mhlawumbe uyigqokile, uvuka uthatha iskipa sami, mhlawumbe ufake icathulo zami, uyabona, sekune space la ngathi ivene ngana canopy, uyabona, la emuva. So ufaka ishort yami neskipa ngathi hip hop artist mhlambe, esokolayo, because kuyakulenga konke lokho. In most yini ningagqoke ezini? It's just a cute thing to do. Oh, you're doing it for cuteness? Mm. I hear the voice, itone ye voice yakho senobuphaphinyana manje. It's very, very cute. It's yeah, it's cute. Akukho cute kubo bonke, mfethu, ngoba kunabantu vele nje impahla zabo vele zimbi isidala. Bayamazi uPaulus nje ukuthi uhlale egqokela ama-shirt ngathi uye emsebenzini. Okick and bhoboza usuvuka nazo uyazigqoka lezo, ku-cute nalapho. Cha phela, you don't just really. Usually it's just a t-shirt or, as we say, amaphaca morning slippers. Then there's that little gap at the back. Hey, ngathi iveni. Right. That's a bit. Ngathi iveni engana-canopy. It's just a cute thing to do. Are you for real, Joe? Yes. And it looks like most, if not all, abantu besifazane bayenza leyo nto ukuthi uvule Most, nje. Yeah. Hey, mawuvakashile uvule wardrobe kabafo, uzidonse And take into a oyifunayo, t-shirt, yeah. uyifake, ufake iphaqaphaqa mhlambe ne-boxer short if you want to. You know what I mean? Asiyithandi ke thina leyo nto. Besithi sinazise ukuthi lento yokuthatha iy'mpahla zethu le asiyithandi. Why? Iyekeni lento leyo. Okay, now ngiyayithandi. Hayi phela, ayipheleli lapho, khona abayigqoka bese behamba nazo. Bayasishaya la ngaphandle. So inkinga ukuthi bahamba nazo. Yeah, ba ba baye bangisha, I mean, bake bashaya impintshi yami. Hey. Bamshayani? Bamshaya ibhathu, I think ne vest ye yini le hasho ugibele hashilo phethe ipolo. Yeah, bamshaya ivest leyo. So kumanje ngiya uyazifuna into Ufuna zakhe. ivest yakhe yepolo nama Please. namaphacaphaca. Please, amaphakapaka we-Adidas azi ngawathi uthi wawathenga, abemdurela la maphakapaka. Ayabiza wona. Yeah, so please yekeni lento yenu, niyasikhathaza bafowethu. Hayi Siyanicela. ukuthi igqoke sishiye. No, mhlawumbe ukuzigqoka niyishiye ningazigqoka, but leyo ukuthi seniyahamba nazo ngoba asiboni, ah, yekeni lento yenu bafowethu, asiyithandi, hayi.